uNkulunkulu ophakeme, unguNkulunkulu ongcwele. Izwi lakho Baba wethu onamandla onke Thank you, Jesus. lithi hambani ngomoya Oh, yes. khona niyokufeza inkanuko zenyama. Thank you, Jesus. Baba usibizile wathi Thank you, abangikhonzayo bayakungikhonza ngomoya nangeqiniso. Baba wethu ongcwele, ibandla lakho namhlanje likule nkonzo ngenxa yokuthi liqindezela inyama ukuze umoya wakho ubuse phezukwethu. Baba wethu siyathandaza ukukhonza ngomoya. Baba siyamelana nakho konke okuvela enyameni yethu okungavela entandweni yakho. Namhlanje ngongcwele siyabonga ukuthi sizozi-aligna nomoya oyingcwele necebo lakho nentando yakho ngegama likaJesu. Baba wethu siyabonga ukuthi kule ndawo ababuthakathaka bayokuba namandla. Siyabonga ukuthi abanezidingo zokugcwaliswa ngoba kumoya kaNkulunkulu kukhona ukukhululeka, kukhona namandla, kukhona konke. uNkulunkulu wethu ongcwele siyathandaza, siyanxusa ukwahlula okwenyama, ukwahlula imicabango yenyama ngenxa yezwi lakho. Only no Lord, we need your mercy and your grace, mercy and your grace, mercy and your grace, mercy and your grace, mercy and your grace. Egameni likaJesu waseNazaretha. Father, we thank you and we exalt you in Jesus' name. Amen. Jesus. Raise under one more time. Glory to the King. While we are still standing, Bangwele, let's turn to the Word of God. In the book of Matthew. Matthew chapter 14. Kahle sofunda ivese ngifuna ivese yodwa but soqala ku verse number 6. Matthew 14 kusukela ku verse number 6. Kepha ngosuku lokuzalwa kuka Herodi indodakazi kaHerodiya yasina ngamagama yadansa phambi kwabo yamjabulisa uHerodi. Kwenzeka ukuba ayithembise ngesifungo ukipha lokho engakucela. Yona isifundisiwe ngunina yathi ngiphe lapha ngoqwembe ikhanda lika Johana umbhapatisi. Inkosi yadabuka, kepha ngenxa yezifungo zayo nangenxa ababehlezi naye ekudleni yayaleza ukuba inikwe. Yathuma yamnquma uJohane ikhanda etilongweni. Ikhanda lakhe lalethwa ngoqwembe lanikwa intombazane yalisa kunina. Nangu ku verse number 12 Bangcwele bengifisa. Kwafika abafundi bakhe bathabatha isidumbu basimbela baya bambikela uJesu. Praise the Lord. Father, we thank the Lord for his word. Father, I understand that the flower fades and the grass withers, but the word of the Lord shall endure forever. Father, I thank you that you shall speak your heart to us, that we may live through the power of your word. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. We may be seated, Bazalwane. Izinto that draws my attention ngoJohane umbhapatisi, John the Baptist. Amen. Babungwane akubingelela baba. Yeah. Now ukukholwa kwethu kuyahluka kancane ukukholwa mawubheka amaqhawe enkolo eBhayibhelini. Praise the Lord. Angazi noma ngizothi okwethu ukukholwa kuthanda ukutetema phakathi. I don't understand. Bakhona abangcwele. Ngani na ngike ngathi sikwamabaso. Mawubheka amaqhawe enkolo, do you know ukuthi lithi iBhayibheli oAbraham abaze bafa ithembiso bengayibambanga ngezandla. Praise the Lord. Lenzalo yakhe kwathi uyakuba ngangehlabathi zolwandle wazi wafa engazange ayibone. Kodwa lithi iBhayibheli noma bengazibambanga
ithembiso kodwa bathi still uthembekile uNkulunkulu. Praise the Lord. Now i-alignment ukuthi uzi-align necebo likaNkulunkulu whether inyama yakhe iyahambisana nakho noma ayihambisani. That is why uJesu ethi baba makungenzeka asidlule lesitsha ngingasiphuzanga. Yet not my will. Somebody shout amen. But your will be done. Kungabi intando yami kodwa kube intando yakho. Praise the Lord. Ngike ngezwa kuhlabelela uPaul noSila beboshiwe bazalwane. Beboshiwe. Praise the Lord. Kwangaba khona ukubalisa phakathi kwabo kodwa bahlabelela nje besejele bazalwane. Glory to the King. Amen. Bangakhubeka ngoNkulunkulu kodwa bahlabelela kwaze kwazamazama izisekelo zetilongo. I-intention yabo kwangasikhona ukuzamazamisa izisekelo zetilongo. Kodwa inhloso yabo kwakukuthi ufanele udumo ngoba bekuyi-lifestyle ukukhonza. Praise the Lord. So i-alignment bangcwele ukuthi uzi-align wena necebo likaNkulunkulu. Ungazami ukutwista uNkulunkulu eze kwi-understanding yakho noma eze kwi-request yakho, rather wena zi-align naye. Praise the Lord. Because the mind of God is perfect. Bakhona bazalwane. Praise the Lord. Uke wezwa uJob ethi silindele okuhle kodwa yini kuNkulunkulu. Amen. Yeah. So uthi ke uPaul mangabe ubhalela bani uTimotheo uthi now ubhala uPaul lana usejele uboshiwe. Kodwa uthi shesha uze. Incwadi zesikhumba angazi uthi yini igama lendawo eTekowa noma kuphi engazishiya khona uziphathe. Praise the Lord. Now mayethi uphathe incwadi zesikhumba uqonda ukuthi ngoba ngisejele I'm not worried about prison. Come on somebody. Mina ngikhathaza ukuthi umoya ongcwele uyakhuluma and I need to write. Ngoba khona ibandla la ngo-2026 fanele lizwe lento umoya ongcwele ayikhulumayo manje. Hence uthi uphathe incwadi zesikhumba. So, ngoba noma ngiboshiwe, come on somebody, kodwa umoya ongcwele usakhuluma. Praise the name of the Lord. So uthi shesha uze kimi uphathe incwadi. So uthi noma ngila ejele but I'm aligning myself, amen, nentando kaNkulunkulu. Yizwa ukuthi uJohane wayesesiqhingini sasePatmos uthi ngosuku lwenkosi ngangikumoya. Praise the name of the Lord. Ngosuku lwenkosi ngangikumoya, then ngezwa izwi lithi uNkulunkulu wakhuluma wathi nakulibandla laseSadesiloba ukuthi so esiqhingini sasePatmos but umoya ongcwele uyakhuluma. Glory to Jesus. So ayikho environment ongaba kuyo umoya ongcwele angekwazi ukugqekeza kuyo. Come on somebody. Ayikho indawo ngathi noma isimo ngathi mangabe usubjectwe kuso umoya ongcwele athi ngoba usulapha ngisakwazi ukukhuluma. Come on somebody shout amen. Now into engibheka ngoJohane ukuthi uJohane uyabhabhadisa lana mayebhabhadisa kuzixuku kuzikrowd. Makuzi crowd uyabhabhadisa lithi iBhayibheli abanye babevuma izono zabo ababhabhadisa uJohane. Praise the Lord. Now ngesikhathi ebhabhadisa uJohane sekufika uJesu ungena eJordani nawe uzobhabhadisa. Uthi uJohane bhekani undlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Ngamanye amagama uJohane kwakungafanele abhabhadise uJesu ngokwakhe ngokwe-understanding yakhe ngoba wayezisiwe umoya ongcwele ukuthi kahlehle wena uzohlela empindlela ukhona ozayo emva kwakho. Now mangabe mbona uthi nangile ngambulelwa ngayo ngomoya ongcwele because umoya ongcwele wayethe lowo oyobona umoya ongcwele ehla kuyo njengesimo sejuba, that's the one. Now mayebona uJesu ke uthi behold the Lamb of God. Now uma ngabe sembhabhadisile uJesu uJohane, uJesu seyaqala ke manje naye uyabhabhadisa. Maye bhabhadisa uJesu abantu bayasuka kuJohane sebeya kuJesu. Praise the Lord. Abafundi bakaJohane bayaphazamiseka ngenxa yalento lena. Baphazamiseka to such an extent ukuthi baze bayobikela uJohane ukuthi manje lo muntu obumbhabhadisa
on the other side of the river Jordan. Nayo siyabhabhadisa ngaleni. Manje into esikhubayo bonke abantu sebeya ngakuyena. Come on somebody. Praise the Lord. Uthi uJohane ngani ngangishilo nje ukuthi umele ukukhula yena. Ay, come on somebody. Nginciphe mina. Praise the Lord. Ngamanye amagama, it's not about me, God, it's about him. Kungaye, it's not akukho ngami. Thina abazalwane sifuna kube ngathi kakhulu. That is why ubamba uNkulunkulu ukuthi understandise, uzuthandaza umthandazo ukummanipulate ukuthi eze kwintando yakho, kanti wena ufuna kuyisubject to his will. Praise the Lord. Now uJohane uyaboshwa ufake ejele. Mayesesejele futhi nansi into that draws my attention ngaye. Uyezwa ukuthi uJesu wenza imangaliso, the blind see, the lame walk. Ubiza abafundi bakhe. Hambani niyongibuzela ukuthi uyena yini uMesaya noma silindele omunye na. Now mangabe beya kuJesu, uJesu uthi kubafundi bakaJohane impendulo, hambani niyomtshela uJohane lokho enikubonayo. Qaphela, akasho lutho ngoJohane ukuthi usejele. Akasho lutho ukuthi I will set him free. NoJohane futhi akacela ukukhishwa la yekhona. Mangabe kuyiwili yakho ngizophuma, mangasi wili yakho ngeke ngiphume. Praise the Lord. Now, uthi ke uJesu ke hambani niyomtshela lokho enikubonayo ukuthi impumputhe ziyabona. Amen. Abangakhulumi bayakhuluma, ivangeli liyashunyayelwa kwabampofu. Bahamba abafundi baya kuJohane, mabesuka kuJesu beya kuJohane, uthi uJesu kwabazele ngowesifazana akekho ofana noJohane. Come on somebody. Akasho lutho ngejela kulo. Glory to the King. Kodwa uthi akekho ofana noJohane. NoJohane futhi akalwi, akaresist ukuthi kodwa ngathi sengizwile ngawe. What about the prison? Come on somebody shout amen. So uyabona ukukhola kwama characters kwabazalwane base eBhayibhelini ukuthi kuhluka kanjani kokwethu. Thina we demand, bona bathi let your will be done. Praise the Lord. Now uma ngabe uJohane sefile, abafundi bakhe bayezwa ukuthi uJohane usefile. Lithi iBhayibheli bathatha isidumbu sakhe, praise the Lord, basimbela. Mase beqeda ukusimbela bayotshela uJesu. Praise the Lord. Sithini isihloko salentshumayelo? Tshelo seduzwa ukuthi bika kuJesu. Come on somebody. Praise the Lord. Noma ngabe sengaqeda ke manje. Intshumayelo yanamhlanje ithi bika kuJesu. Glory to Jesus. Tell Jesus. Basimbela isidumbu sakhe. Now khona la sidlule khona manje uthi umfundisi uMagubane babduma. Indawo emnyama la sidlula khona. Uthi lana ke la kucasha khona abantu mabefunwa amaphoyisa. Akulula ukuthi amaphoyisa abathole la. Sengithi mina, hey, angazi kwenzeka kanjani. Kodwa noma ngabe umuntu ucasha endaweni la ethi yabona la ngengitholakala. Somehow kodwa somehow ubona sekungena amaphoyisa. Ayibo kanjani? Ngoba la ngikho kodwa ngisho umuntu egangeni la wayocasha egoli la eneshow babduma. Uthi yabona la iliphi iphoyisa elingafika la ngikhona. But somehow uyobona babduma bengena. Bafike kanjani? Uyazi inkinga ibe kuphi? Khona oyedwa omhlebelile. Khona oyedwa omhlebelile. Lamhlebelile, wahlebela omunye. Nalomunye wahlebela omunye. Nalomunye wayiletha kubabduma. Hayi, come on somebody. Ngoba uhlebela umuntu. Kodwa mongabika kuJesu. Come on somebody. Somebody shout amen. Indaba yakhe safe. Glory to Jesus. Sesiyathandaza abazalwane. Tshelo sethi othi bika kuJesu. Bika weakness yakho. Bika ukuhluleka kwakho, bika ubuthakathaka bakho. Bika ibank account engenamali bika kuJesu. Bika ukuthi uphelelwa amandla yangiphelela manje. Bika kuJesu. Hallelujah. Praise the Lord.
bambela isidumbu sikaJohane. Jesus. Praise the Lord. Ngoba sithandaza nje manje ngizomfundisa uchamani uyathandaza. Mina ngithandaza umthandazo wodwa ngithi Father I'm weak today. Hallelujah. Ngoba ngiyazi ukuthi ngiweak man. Somebody shout amen. Jesus. Bambela isidumbu sikaJohane. Base bethi kodwa mase simbelile ngoba sibhlungu. Kulomhlungu umuntu angathwala ubuhlungu bethu. Tell Jesus. Hallelujah. Ay amen. Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Sesiyathandaza bazalwane. Now Jesus. lithi iBhayibheli khona wesifaza khona indoda yayigulelwa ingane. Amen. Le ndoda yayigulelwa ingane uJayiro. Jesus. Sesiyathandaza. Now nansi iphathi esingayiboni ukuthi ngesikhathi igula ingane kuzanywe imizamo. Ngibona le ndoda ihamba. Uthi unkosikazi uyapi? Ngisawutshela uJesu. Come on somebody. Lithi iBhayibheli wafike wawa. Mind une position. Ngoba wafika wawe enyaweni zikaJesu. Mayewa enyaweni zikaJesu. Wathi indodakazi yami siyalela. Hallelujah. Indodakazi yami siyafa. Jesus. Bamba khona engingakutholi bazalo. Akekho wake wabika kuJesu waphoxeka. Hallelujah. Come on somebody. Jesus. Praise the Lord. Amen. Bika akekho wabika kuJesu waphoxeka. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Now wabika kuJesu. uJesu sehamba naye. Amen. Angidlule kulo wesifazane. Khona indoda eyayigulelwa isotsha laye elithembekile. Le ndoda yalibagula isotsha ethi hambani niyotshela uJesu. Mase kunje hambani niyotshela uJesu. Lithi iBhayibheli bafike batshela uJesu wathi uJesu ngizomphilisa. Wathi buyelani niyomtshela ukuthi angangeni la ngoba nami ngiphansi komthetho. Nginamabutho ngaphansi kwami ngitshela leli uthi alikwenze likwenze. Mtshela ukuthi akakhuluma izwi la yekhona. Thank you, Jesus. Hayi shout amen. Thank you, Jesus. Ngithi bambela isidumbu sikaJohana basebetshela uJesu. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus. Glory to Jesus. Amen. Kwathi nginikeze one more. Jesus. Bakhona bangcwele. Amen. Bambela isidumbu sikaJohane basebetshela ukuthi akekho owatshela uJesu waphoxeka emva kalokho. Praise the Lord. Jesus. Khona wesifazane sesithandaza ingane yakhe yayikhwelwe idimoni. Akanayo ishare kwiCommonwealth of Israel. Kodwa wathi ingane ikhwelwe idimoni wathi noma ngingasiyena umJuda kodwa sidinga uJesu le ndaba lena. Washiya ingane ikhwelwe idimoni waya kuJesu. Wabelesela abafundi bathi mbuyisele emuva akabuyele emuva. Wathi uJesu ufuna wathi indodakazi yami ikhona idemon. Wathi uJesu kokuqala ubelong nalana nje. Hallelujah. Amen. Jesus. Okokuqala ubelong nalana wambiza ngenja wathi akukuhle ukuthatha isinkwa seyingane usiphonse enjaneni. Uthi kodwa nezinja ziyadla imvuthuluka ewetafuleni labanikazi bazo. Uthi ngamanye amagama ama-crumbs imvuthuluka is enough for me. Ngoba akekho waya kuJesu, akekho wabikela uJesu, akekho waletha indaba yakhe. Come on somebody. Wabuye edangele waphoxeka bambhela isidumbu sikaJohane. Shout amen, shout amen, shout amen, shout amen. Ubani ongenamali? Ubani ongenamali? Ungatshela ukhaya ngeke enzele ukuthi ocela uJesu. Glory to Jesus. Ubani osekweletini ungatshela ukhaya tshela uJesu. Ubani ongafunda ama-installment monthly tshela uJesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Shout amen. Hallelujah. Tshela sethu ukuthi bika kuJesu. Besizobika kuJesu, besizobika kuJesu. Praise the Lord. Ake sime ngezinyawo. Thank you, Baba siyabonga, siyabonga. Praise the Lord. ngegama likaJesu waseNazaretha siyabonga izwi lakho ukuthi kuJesu akukho
ukudangala uma simbikele ngegama likaJesu waseNazaretha. Abafundi bakaJohani siyafunda namhlanje babongcwele ukuthi singenza kanjalo ukuma izinto ebesithembele kuzona masiphela. Kusekhona uJesu okunguyena izolo, kuyena namhlanje, kuyena naphakade. Baba wethu, uma sishayeke enyameni, sishayeke emoyeni ngenxa yezinto ezibonakalayo, usekhona ongabonwayo, usekhona omiphakade. Siyathandaza nakuleli bandla singabambeleli ezintweni ezibonakalayo, kodwa simbikele sekungasahambeki ukuthi baba akusahambeki, ngoba kuyena akukho ukudangala, kuyena asibuyi silambatha. Baba, siyazi ukuthi akekho okulendawo ongenayo into angayibika namhlanje. Moya ongcwele abanye ababikanga, kodwa thatha emcabangweni yabo, uthathe ezizindlweni zabo. Baba, siyathandaza usathane ulwa nabazali ngeingane. Siyabakhulekela abantwana babazalwane ukuthi usathane akayuba namandla. Siyabika kuJesu abagulayo, siyababika kuJesu abangenamali, siyababika kuJesu ababuthakathaka, siyababika. Oh, njengobhathimewu owabika wathi, Jesu ndodana kaDavide ngihawukele, ngoba wayebika kophezu konke. Moya ongcwele, sesibika nobuthakathi obekwe phezu kweimpilo zabantu bakho. Thank you, Jesus. Father, lithe izwi lakho, Thank you, Jesus. ugibe lwaphukile, thina saphunyuka. Baba, siyathandaza ukuphunyuka noma usathane etshala izinto ezulwini zobusuku. Baba, ugibe siyaliqabula. Baba, sigqabula ugibe loyiqalekise ikhulunywe phezu kweimpilo zethu. Baba, every evil report ugibe liyanqamuka. Hey Sathane, nogibe lwakho, abantu bakho bayaphunyuka. Nkosi uJesu namhlanje ngegama likaJesu, ake sithi ngegama likaJesu sonke kule ndawo, shaya izandla zakho, biza igama likaJesu, igama likaJesu, igama likaJesu, igama linamandla, igama lingaphezu kwamagama onke. Yes, linamandla, lingaphezu kwazo zonke izimo. In the name of Jesus. Thank you, Praise Jesus. the Lord. Shake Zanda one more time. God bless you. Thank you so much, Bangwele. Now on Wednesday,